uthi ke lo Mthandazi lapha esihogweni mama asibaningi ngalendlela ubaba afuna ukuthi sibe baningi ngayo. Ubaba ke mayisho ubaba lensizwa isho uSathane. Ithi lapha esihogweni asibaningi ngalendlela ubaba afuna sibe baningi ngayo. So usikhiphile wathi asizo usikhiphile lapha esihogweni abanye bethu wathi asizobhalisa abantu bese la emhlabeni ukuthi uma befa bevele beqonde straight esihogweni, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi abantu mabefa kube nani negotiable nje ukuthi umuntu wonke umuntu esombhalisa mayefa esombhalisa thina la emhlabeni, uma efa uhamba straight kuyesihogweni. Uthi ke lo Mthandazi utshela uba wakhe uthi uyabona njoba angingedwa sibaningi, uthi angingedwa sibaningi sikhishwe ubaba ukuthi sizobhalisa abantu, and umuntu eyedwa kufanele ebhalisa abantu abaningi ukudlula omunye. Umuntu eyedwa kufanele abhalise abantu abaningi ukudlula omunye. Uthi ke lo Mthandazi njoba siphumile nje mina njoba ngumthandazi, angiyena umthandazi mina, angisizi umthandazi, sisebenza ebusuku, sihamba phezulu, singama devil worshippers, sihamba emkhathini la esihlala khona, sihlala emkhathini ebese sehla ngezikhathi ezithile size kubantu. Uthi lo Mthandazi uyabona njoba uthi ke into oyenzile mama eyiphutha, into eyiphutha elikhulu oyenzile ileyo ukuthi ungiphenye. Usethi ke mana ngutshela ukuthi yini ngithi wenza iphutha lokuthi ungiphenye. Uthi kodwa ngaphambi kokuthi ngutshele ukuthi wenzeni, ukuthi leli phutha olenzile elikhulu kangakanani futhi likhulu kanjani, uboneni ngesikhathi ungiphenya, ngesikhathi uphenya nje ungivusa ngileli uboneni. Uthi lo mama ngibona amathambo, uthi lawo mathambo ke bekhombisa ukuthi mina ngumuntu ongaphili, ngumuntu ongasekho emhlabeni. Uthi lo Mthandazi thina sisebenza ebusuku, sihamba emkhathini, sithi masisemkhathini sehlele, masisemkhathini sehlela emzini esibona ukuthi singangena kuyona, ngoba khona eminye imizi ekholwayo esingakwazi ukungena kuyona. Ikhona eminye imizi ekholwayo esingakwazi ukungena, ngoba imizi ekholwayo yona singakwazi ukungena kuyona, imizi yamakholwa iyona singakwazi ukungena kuyona. Kodwa uma sifika emzini womuntu sifica ingane ekhulelwe, siyakwazi ukungena ngaphakathi kuyona esiswini. Angithi phela ama devil worshippers abantu abawumoya, basebenza ngomoya, in fact bangamadimoni kanye nayo udevil. Ngoba uSathane wenze nje, uSathane uyazi kunepost engeke ngayibona ku Facebook ethi uSathane ufike ungishisa kanjani esihogweni mangifa ekubeni kade ngisebenzela yena la emhlabeni. uSathane is a parasite. uSathane akanendaba nokuthi kade umenzela umsebenzi. At the end noma ungamsiza kanje, at the end of the day now ungena esihogweni. Ithi ke lo Mthandazi sithi masifike emzini womuntu sifica ingane ekhulelwe, singene esiswini sikhiphe siyenzise ikwenzeke miscarriage, sifike emzini womuntu siphathisa umuntu ngekhanda, it's either emgwaqeni uma kufanele siphuze igazi senze car accident, njoba kuyaye kwenzeke nje sekwenzeke car accident ukuze sithole igazi lomuntu. Uthi kodwa ukubabulala abantu kanjalo akufani nalokhu ubaba athe asizokwenza. La sizobhalisa inqwaba yabantu ezothi mifa nje esihogweni. Uma sesimbhalisile umuntu noma esengafa noma yinini vele uzobe sesihogweni. Uthi masifike emzini womuntu senza yonke lemigilingwane sifica umuntu okhulelwe
kwenzeka miscarriage ishona ingane uthi as soon as siqeda ukwenza leyo nto singena emqondweni yabo labo bantu bakulowo muzi uma nje kade senze mhlambe kwenzeke imiscarriage entombazaneni singena emqondweni yabo bonke bese becabanga ukuthi le ntombazane kufanele ivuke ekseni ize koyedwa wethu ize kithi la isobe singenise khona singabathandazi masenza imiscarriage kule ntombazane noma kukhona umuntu esimshange ekhanda la ekhaya sisuke senzele ukuthi sibuye singene emqondweni yabo ukuthi makwenzeka nje leyo nto into yokuqala bazoyifuna usizo kuzoba ukuthi beye kumthandazi futhi umthandazi abazoya kuyena ilo esamba naye oyithina ilo mthandazo oyithina esamba naye so ke uthi ke uma kwenzekile nje ngoba ngikule ndawo kulomzi engenise kuwona wonke umuntu la engizothi mengifika kuyena ebusuku kwenzeka imiscarriage masimshanga ekhanda umuntu oqala bazomcabanga ukuthi bazovuka beze kuyena ekseni mina uthi uyabona nje bade ngilapha kulomzi engenise kuwona njoba kugcwala kangaka nje kugcwele abantu beze kumina ngifike ngibahlolela indaba zabo ngibatshela ukuthi wena kwenze ku1 no2 no3 ebusuku wena kwenze uthi ngani ngihlola into ekade yenziwa yithina uthi lento ade siye lento into ade yenziwa yithina ebusuku ayikho into engiyaziyo into ade yenziwa yithina hayi ukuthi ngiyayihlola uthi njoba abantu bebambe bonke labantu ade bebamba uline lapha bonke labantu ade bebamba uline lapha umuntu bethi mefika kimi uma ngeke ngambingelela nje wavuma usebhaliwe kuleli bhuku ebese ngimnikeza iswasho ngithi akafike ekhaya kube echele ephuzisa izingane zakhe lezo ngane maye ngayiphuzisa ekhaya kube usebhaliwe nazo seyibhaliwe kuleli bhuku noma lo mndeni usungafa wonke usuye esihogweni uthi ke lo mthandazi wena ke mama ngesikhathi ufika lapha ya kulomuzi ade ngikuwona ubonile ukuthi ngenze njani utheme ufika ngathi ya mama usufikile wathi wena yebo ngase ngithi buya ngapha eceleni bengingafuni ukuthi ubhale kuleli bhuku ngoba umama wami wena bengingafuni ukuthi ubhale kuleli bhuku futhi nje obade lokhu uhleze ekhaya uzilatha ukuzala yimina bengingafuni ukuthi ugcine uzala kodwa abantu bakuncenga ke wazi wagcina usuvumile na kodwa yimina ebengikwenza ukuthi uzilathe ungafuni ungezi la ngoba bengengikwazi ukuthi ngikubhalise ebhukwini engazi ukuthi libhalisa abantu abesihogweni kodwa ngesikhathi uphenya uzongivula lapha ya ungiphenya ngesikhathi uzongivula lapha ya ungiphenya ngesikhathi the moment ubona la mathambo wabonile igama lakho liselibhaliswa la kuleli bhuku okusho ukuthi nawe mawufa usuye esihogweni and leli gama malike labhaliswa la akekho umunye ukwazi ukulicisha akekho umunye umuntu okwazi ukulicisha vele mawufa uzofa uye esihogweni wenze elikhulu iphutha ngokuthi umphenye ngokuthi ungiphenye ungibone ngoba wena nje bekufanele ungangiphenyi ngize ngivukele mina yathi miqeda ukusho njalo le ndodana kumama wayo lo mthandazi yayisiyanyamalala sunga bo 7 yasinyamalala wasale wakhala lo mama wasale wakhala wangazi ukuthi wangabe sazi ukuthi yini ekufanele ayenze kufanele enzini wadideka waphela kwase ukuthi emva kwesikhashana nje yenzekile lento kwase kufika inkosi yamaNazaretha ngakubo usheme nje obehlala ehamba nje kwase kufika inkosi yamaNazaretha kwakuyinkosi ilanga ngaleso khathi 1967 umprofeti uJohannes Galile Shembe inkosi ilanga uyena wayehlezi sihlalweni sokhola amaNazaretha ayisahlangene kaMaNazaretha ngaleso sikhathi zazingekho lezi inhlangothi esezikhona kwabe sekufika inkosi yamaNazaretha ngakhona lapho wayeselo mama uyazi ke nawe makufika inkosi yamaNazaretha kuleyo ndawo wayeseya lo mama esewubika lolu daba walubika lonke njengoba ngilichaza ebikela inkosi ilanga
yayisithi inkosi ilanga igama lakho selicishiwe kuleli yabhuku leliya obhalwe kulona, hamba ukuthi ungaphindwe kumthandazi. Wahamba lo mama. Asazi ke emva kwalapho kwenzakalani. So uma ulalele lendaba uyayibona ukuthi imoya isebenza kanjani, imimoya nje ukuthi isebenza kanjani. So emva kokuza indaba eziningi ke icishe ifane nalezi, well ke indaba mawusuke uyizwe ixoxwa asuke khona namathubo ukuthi one mayisuke ingahambisani nawe, mayisuke nje ingahambisani nawe especially in terms of inkolo nani uyayithi ayingamanga le ndaba. Futhi noma ungayithandanga uyayithi ayingamanga le ndaba. Uyabona, zikhona ke nezinye indaba ezifana nalezi ongathi muyilalela bese ubona oh zicishe ezifana. So mina ekulaleleni indaba ezifana nalezi nase kufundeni izincwadi nase consulting a lot of things, a lot of people, ngibe sengi-understand imoya ukuthi isebenza kanjani, into ewumoya nje ukuthi isebenza kanjani. That's why ngabe sengithatha isinqumo sokuthi awukho omunye umoya engiyophinde ngiwukhonze mina, awukho omunye umoya engiyobuye ngikhulume nawo. Ukukhuluma nomoya ke ukukhuluma nento engabonakali, ucele kuyo into engabonakali. So awukho omunye umoya mina engiyobuye ngikhonze ngikhulume nawo ngaphandle kaJehova kupha. Enye into njoba ngeke ngasho nje phambilini ukuthi mina uNkulunkulu ngiyamthanda kakhulu, ngeke ngiquote ivesi lapha khona amavesi amabili engiwathandayo lapha eBhayibhelini. Elinye likhuluma ngechibi laseBethesda, leli likhuluma ngechibi laseBethesda ngilithandela into eyodwa ukuthi abantu abaningi kule ndawo yaseJerusalem babe ngesikhathi sechibi laseBethesda ngaleyo minyaka, wonke umuntu wakhona waye inhliziyo zabo nemiqondo yabo yayigxile ekuthenini izifo zabo iqedwa yichibi leli lalithi malizamazama bese kuthi ongena eqala emhlali zamazama ichibi bese yasinda, babesinda futhi ngempela. So wonke umuntu wakhona wayazi ukuthi ukusinda kwethu kulapha ya, kodwa kwathi makufika uYeshua wabakhombisa ukuthi hayi man, akusini nanoko enizosinda kuleli chibi, akusini nanoko enizosinda kuleli chibi. Lelo ke ngilithanda ngokuthi mina ngeke ngenza into eziningi njoba ngichaza nje ukuthi ngangihlaba kakhulu ngenza inqwaba emsebenzi, kodwa kwahamba kacaca ukuthi angisiye ozosinda kuleli chibi, mina angisiye ozosinda kulezo zinto noma ukukhuleka kwami, ngoba mina I can tell you ukuthi impilo engiyiphilayo ngisho emoyeni ngikhululekile, indlela engikhululeke ngayo emva ukuthi ngathatha isinqumo engasithathayo. Angazi ukuthi ukukhululeka ngakufanisa nani, ngoba kuqala ngangingakhululeki mina nje ngisho nje ukuthi kwanginele ngaya kumuntu, ngisho ngishela mina ngangiya kumuntu thothi ngiyohlolela intombi, efike ethi umuntu hayi le ntombi uzoyishaya makwenze ukuthi nokuthi yabona, uthola ukuthi engigcine ngayitholanga enye ngiyithole, vele mangiyitholile phela ngizothi lezi zinto zalomuntu okade ngihamba kuyena, yabo. So kuthe nganginalento ukuthi nje mangithola into kumthandazi kufanele ilungiswe ekhaya fast leyo nto, ekhaya kufanele ilungiswe fast leyo nto. So ngangihlale nje nginalokho ukuthi yazi ukuthi nokuthi asikwenzile into zamazi, but ngathi mangithatha isinqumo nje ngakhululeka like never before. Kodwa ke ngisekuthenini elesibili verse ileli Daniel eJohn 5 la likhuluma khona ngothando, la uYeshua achaza khona uthando lokuthanda umuntu ethanda uNkulunkulu. Khona nje enye insizwa la engathi mangikhuluma kanjalo ngithi mina ngichaza leli verse la khona uYeshua athi othanda uyise nonina kunami akangifanele mina, nothanda indodana nendodakazi yakhe angifanele. Ngilichaza ukuthi uma uthanda uNkulunkulu akumele umthande, akumele umthande, I mean akumele kube nento enye ezoyithanda ukudlula uNkulunkulu. Khona insizwe eyalokhu zawo la yabhala kuma comment yathi angazi noma yathi udakiwe nefo acebe ekhulu,
angikwazi mina ukuthi ngingangayithanda ingane yami ngizothanda umlungu, ngizothanda uJesu umlungu. Angazi ukuthi ayikuthatha bule nsizwa lokhuyana, ngoba mina ngomlomo wami nje angingaze ngisho ukuthi uJesu umlungu, futhi uJesu ngimbiza ngoYeshua mina makuthi uyanakusisa. Uma ngisuke ngithi Jesu ngisuke ngenzela ukuthi uzwe ukuthi ngikhuluma ngobani. Mina uJesu ngimbiza ngoYeshua, angaze ngisho ukuthi umlungu, angaze nje ngikusho, ngoba umlando uyakuveza ukuthi uJesu, ukuthi uYeshua umuntu omnyama wala kwa-Israel, kwaMisrayeli lapha ngase-Egypt, kule ndawo esibizwa nge-Egypt manje. La usekuthiwa kuse-Middle East khona phela, kuphambi kwase-Egypt lapha. Phambilini ibingekho into enqamu la ehlukanisa le ndawo esibizwa ibingekho into ehlukanisa le ndawo esibizwa nge-Middle East ne-Egypt, ibingekho, ngoba sekukhona iSuez Canal, iSuez Canal ikhandwe manje into yamanje le elapha yapha ngase-Egypt. So angikaze ngimbize uJesu ngomlungu, hlobo sidalo. Ngathi mangenza ucwaningo lami ngathola ukuthi ivangeli likaMprodu, yabona nje ngibona abantu abaningi abasindisiwe nabaziyoni abayithandi inkolo yamaNazaretha, nabangamaNazaretha abayithandi inkolo yabantu abasindisiwe, abayithandi. Kodwa kunento abantu engithema ngiyithola mina, bayazi abanye abantu abaningi nje abasithanda ukufunda nabo nesijwayele ukwenza ama-debate nabo. Ngihambe ngathola ukuthi ivangeli, ngoba yonke into ngibe ngiyayicingisisa, ngihambe ngathola ukuthi ivangeli likaYeshua, lo nenimbiza ngoJesu, ivangeli likaYeshua lifana from A up to Z nevangeli kaMprofeti uIsaiah Shembe, lifana from A up to Z. Ivangeli likaYeshua nevangeli kaMprofeti uIsaiah Shembe lifana from A up to Z. Laba bantu bobabili amavangeli abo ayikhuluma ngokukhonza uJehova kuphela, ayikho enye into eyayikhonza uJehova kuphela. Amavangeli abo angikhulumi ngalokho okunye lokho asekwenziwa ngabantu engingangeneke kukhona, lokho sekwenziwa ngabantu nje. Ivangeli kaMprofeti Isaiah Shembe ongumqali wendlela, umholo wokuqala wamaNazaretha, ivangeli lakhe angikhuluma, ningizwa ngikhuluma ngomunye umuntu la, ngikhuluma ngomprofeti Isaiah Shembe. Ivangeli lakhe lifana exactly nevangeli kaYeshua. Prophet Isaiah Shembe wakhuluma ngoJehova waze wedlula emhlabeni, ekhuluma ngokuthi uJehova ukhonzwa kanjani, etshela abantu uthi lokhu ningakwenzi, kuyisinengiso kuJehova, lokhu ningakwenzi. Wathi mayekhuluma nabantu abamnyama, wakhuluma umprofeti Isaiah Shembe wathi bantu abami